Asibongeni sonke bazalwane, sibongeni sonke, sibonge uNkulunkulu emgcinile esikhuphile egameni laKristu Jesu waseNazaretha. Siyabonga Baba, siyabonga mzali wethu, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke, siyabonga mdala kulezinsuku, wena obayekhona, wena okhona, wena ozakuba khona. Siyabonga Lilies of the Valleys, siyabonga Bright Morning Sun, siyabonga uNkulunkulu wethu osithandayo, uNkulunkulu wethu osinakekelayo, uNkulunkulu wethu angasibalela amacala ethu, uNkulunkulu wethu onathi njalo, omi nathi njalo, ohamba nathi njalo, uNkulunkulu ongcwele. Siyabonga Alpha, siyabonga Omega, siyabonga Jesu mnikazi wokuphila kwethu, siyabonga themba lethu, siyabonga dwala lethu, siyabonga siphephele sethu, siyabonga mzali wethu, siyabonga Baba, siyabonga ekuseni, siyabonga, siyabonga Jesu, siyabonga Moya Engcwele, siyabonga Moya kaBaba, siyabonga Nkulunkulu ophilayo, siyabonga kubo bonke Thixo, Nkulunkulu wethu onamandla onke, unguNkulunkulu wena wedwa, Nkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga ukukhonza uNkulunkulu ongaguquki, uNkulunkulu omile ngunaphakade. Siyabonga Baba, silibandla lakho ekuseni, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Singashaya umoya ongcwele izandla ey'nkumbazana. Hallelujah. Hallelujah. Singahlala phansi egameni likaJesu. Hallelujah. Ngithatha lethuba ngiyabingelela egameni laKristu Jesu waseNazaretha. Hallelujah bazalwane. Ngiyabingelela bonke omama egameni laKristu Jesu waseNazaretha. Ngiyabingelela obaba egameni likaJesu, baBishop ngiyabingelela, babuthusi, baba uMzobe. Haleluya, ngiyabingelela egameni laKristu Jesu waseNazaretha. Omama bonke ngiyababingelela egameni laKristu Jesu waseNazaretha, intombi, insizwa, Sunday school. Haleluya bazalwane, abefundisi bonke kule ndawo ngiyabingelela egameni laKristu Jesu waseNazaretha. Ningayishayela izandla ezinkulu. Haleluya. Siyabonga bazalwane uNkulunkulu ngalolu suku asiphe lona. Amen. UMam K uthi ucela ngisho uthe yini Mam K? Word of exhortation. Hallelujah. Khona lokho. Amen bazalwane. So siyambonga bazalwane kaNkulunkulu kakhulu, angifuni ukuba mude ngenxa yokuthi ukhona umshumayeli osuke ozoshumayela egameni laKristu Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Kodwa kunezwi elihlele enhlizweni yami. Amen bazalwane. Incwadi kaGenesis chapter 2 verse 11. Ngenxa yokuthi angikwazi bazalwane ukugqugquzela, nami ngidinga ukugqugquzelwa. Hallelujah. Nami ngidinga nje encouragement. Amen bazalwane. Because ukuba umama asiyona into elula. Hallelujah bazalwane. Baningi abantu besifazane kodwa bayingcosana omama. Hallelujah. Kunomama abangakaze babe nabantwana kodwa bawomama. Ngoba ukuba umama it means to nature. Hallelujah bazalwane, to take care of. Hallelujah bazalwane, ukunakekela egameni laKristu Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Ngiyakhumbula ngikhula, ngishare nawe mama uMzobe egameni kaJesu. Ngiyakhumbula ngikhula. Hallelujah. Mhlawumbe ngithi I was 11 years old, ngenxa yokuthi ngangiyinkosazana yama, automatically I became umama wey'ngane zasekhaya zonke ezazingilama. Ngoba ukuba umama bazalwane, it's not about ukuthi uthole umntwana, kodwa ukuba umama it's that feeling yokwazi ukunakekela. We are born thina abantu besifazane as mothers. Sinomama abanakekela abantwana bethu bengenabo abantwana. Hallelujah bazalwane, kodwa amadarishe. That is why i-Mother's Day akusilona usuku la wonke umuntu wesifazane, kodwa usuku lokwazi ukuthi kunabantu besifazane abasacrificeayo. Hallelujah bazalwane, ngoba ukuba umama kusho ukusacrifice. Siyasacrifice as mothers. Hallelujah bazalwane. Mina ngina 11 years ngase ngikwazi ukuthatha umfana wasekhaya omncane ngimbelethe emhlane, ngihambe ngibamba amawashing emzini yamandiya. I was 11 years ngimbelethe, ngangenangani, ngina 11, but because lento yokuba umama izelwe, iyinto eqhumayo kuthina abantu besifazane. Akusho ukuthi fanele kube ukuthi wake waye labor ward to be a mother. Haleluya bazalwane. Kunomama, omama befundisa abangenabo abantwana, but bawomama bazele nangakomoya. Ukuba umama bazalwane, it's not only about ukuzala, it's all about ukunakekela nokukhulisa even lo ongamzalanga. Haleluya bazalwane. Ingakho usuku lwe-Mother's Day akusilona usuku lwabomama kuphela laba abanabantwana, kodwa usuku labo bonke abantu besifazane abasacrificeayo. Haleluya, basacrifice, banika uthando, banakekele abantwana ngisho ngesiba baba. Sinomama abanabantwana ongeke uzusho ukuthi akusiyena umntwana wami, uzosekusho ukuthi hayi, umama usibanibani akanawo umntwana, kodwa umama. Haleluya bazalwane. Haleluya. Lolu suku lusuku lwakho nawe sesethu. Hallelujah, because you are the mother, umamkhulu wey'ngane zasisi wakho. Hallelujah bazalwane, wayithatha, wayinakekela, wayinurturisha, you sacrifice, usacrifice sometimes ungangisho nase enkonzweni nasentweni ezibalulekile because unakekela iy'ngane. Hallelujah bazalwane. Usuku lwe-Mother's Day bazalwane usuku labo bonke abantu besifazane abasacrificeayo, besacrificela nabanye abantwana. Nalo mntwana wakamakhelwane omnakekelayo, nalo mntwana ongesiyena wakho omnakekelayo. Ingakho kunesisho sesingisi esithi it takes a village to raise a child. Ingane ikhuliswa i-village yonke, ingane ingakhuliswa ihamba nathi yonke, ngoba uboy lapho umama life uyangikhulisela yena, umama umkhabela amawela ngaphesheya uyamkhuza, uyamkhulisa, uzanele mewela ngaphesheya uyamkhuza, uyamkhulisa. Ingane ayikhuliswa umama oyedwa, kodwa ikhuliswa i-village yonke. Haleluya bazalwane. So siwomama, ngiyazi bazalwane kuningi sithwele, we sacrifice, siya sacrifice ezintweni eziningi. Haleluya bazalwane. Kodwa we must not give up, ngoba isource yamandla ethu umthandazo. Amen bazalwane. Izwe lihle bazalwane enhlizweni yami, incwadi yaGenesis chapter 2. Genesis chapter 2 lapha ku verse 19. Qala ku verse 18. Hallelujah bazalwane, lithi iBhayibheli, "And the Lord said, it is not good that the man should be alone." Wathi, "I will make him a helper meet for him." Kumanye ama versions this, "I will make him a suitable helper." Hallelujah bazalwane. NgesiZulu lithi ngoba uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba owesilisa abe yedwa, athi ngiyomenzela umsizi onjengaye. Bese lithi ku verse 19, "And out of the ground the Lord God formed every beast of the field." Ngabe bazalwane uNkulunkulu akayidalanga izinyoni, akayidalanga izinja, akayidalanga izinkomo, akayidalanga yonke imfuyo esiyibonayo ukuba akabonanga ukuthi uAdamu unomzwangedwa, uAdam ulonely ensimini yaseEden? Haleluya. Kodwa uNkulunkulu, isiBhayibheli, uNkulunkulu wabona ukuthi akuhle ukuthi lo owesilisa abe yedwa, wayesathi ngiyokumenzela umsizi onjengaye. Then isiBhayibheli verse 19, "And out of the ground the Lord God formed every beast." Ngamanye amazwi, out of the ground, nangobumba, njengoba emdalile uAdam nangesoil, haleluya bazalwane, ngomhlabathi wadala every beast of the field and every fowl of the air and brought them unto Adam to see what he would call them. And whatsoever all the Adam called every living creature, that was the name thereof. Lisi iBhayibheli, uNkulunkulu wayeseyayiletha zonke lezi zilwane, wayiletha kuAdam. Haleluya bazalwane, sengizohlala phansi. Wayiletha kuAdam. Wabe sethi uAdam akayiqambe, ayibize ngamagama. Lisi iBhayibheli, uAdam wayiqamba zonke izilwane, inyoni wayibiza ngenyoni, inja wayibiza ngenja. He named every creature uNkulunkulu ayiletha kuye. Hallelujah bazalwane. And then this Bible, and Adam gave names to all cattle and to the fowl of the air and to every beast of the field. But for Adam, there was not found a helper met for him. Wasiqamba zonke ipigogo, walibona wathi, "Hayi, uyipigogo wena, dlula." Hallelujah. Wathi, "Uyijuba wena, dlula." Wathi, "Wena uyi-crocodile, dlula." Wasibiza zonke, wayiqamba ngamagama, kodwa kuzo zonke, khumbula, akusiyena uAdam obone isizungu, uNkulunkulu obone ukuthi uAdam unesizungu, kodwa uAdam akazibonanga ukuthi unesizungu. Kodwa uzibona uAdam ukuthi usenesizungu uma ngabe senikwa i-task yokuba aqambe zonke izilwane. Wayiqamba, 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 kodwa wangayibona kulezi zilwane efanelwe ukuba i-suitable helper. Ngamanye amazwi, uAdam akambonanga ofanele yena, kodwa bonke uNkulunkulu wamnika uAdam i-grace yokuthi zibize ngamagama. uNkulunkulu wayidala uAdam, wazinika amagama. Haleluya bazalwane. Wasiqamba zonke, zadlula zonke, zadlula zonke, zadlula. Haleluya bazalwane. And then lithi iBhayibheli, Adam, there was not found a helper met for him. Haleluya bazalwane. uAdam akamtholanga umsizi onjengaye. And the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam. Uma ngabe uNkulunkulu edala izilwane zonke, uthatha umhlabathi, uAdam uyabuka, uAdam uyabona, uNkulunkulu uyayidala, uAdam uyayiqamba. Kodwa uma ngabe uNkulunkulu esezodalela uAdam umsizi onjengaye, uNkulunkulu wenza uAdam ukuthi alale, alale ubuthongo. uAdam bazalwane, owesifazane wadalwa uAdam elele, kodwa Adam akazange abona ukuthi udalwe kanjani because he was asleep. Hallelujah bazalwane. But lithi iBhayibheli, and then lithi iBhayibheli la, verse 21, and the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept, walala. And he took one of his ribs and closed up the flesh instead of thereof. Hallelujah bazalwane. And the rib which the Lord God had taken from man made he a woman and brought her unto the man. Hallelujah bazalwane. uNkulunkulu uthatha a rib, ithambo la Adam. Hallelujah bazalwane. And then bese yamdala owesifazane. Ulele njalo uAdam, akaboni. Uthe bese emdalile, wabe seza kuAdam. Hallelujah. Wamvusa uAdam, wayeseyamkhombisa, wathi, "Adam." Hallelujah. Wamkhombisa owesifazane, wathi, "Nangu Adam." Hallelujah. And then lithi iBhayibheli, and Adam said, "This is now the bone of my bones, the flesh of my flesh. She shall be called woman because she was taken out of man." Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Uthi Adam, "Nangu." But ngamthanda uAdam kule ndawo. Akamqambi wesifazane njengabantu. Hallelujah. Ngiyathi ngiyambona ukuthi he jumped and he gave praise to the Lord. Wambonga uNkulunkulu. Wamdumisa uNkulunkulu. Wathi, "Ngibabona bonke, zadlula amaphiko, adlula amahashi, adlula inkomo, zadlula. Kodwa lona uhlukile kunabanye. This one, she is the bone of my bones." Hallelujah. Usho uAdam engalibonanga ithambo lakhe likhishwa, kodwa uyabona ukuthi ithambo lakhe. Usho uAdam engabonanga inyama yakhe isuswa, kodwa uyambona lo wesifazane ukuthi lona uyinyama yami. Uthi, "Hallelujah, praise be to God. This is the bone of my bones. This is the flesh of my flesh. Lona uyimi. Lona, she shall be called woman." Ngoba ungowesifazane okhishwe endodeni. Hallelujah, a woman, owesilisa onesibeletho. Hallelujah. Sonke abantu besifazane samadoda. Umehluko ukuthi we have a womb, sinesibeletho. Sihluke ngalokho. Hallelujah bazalwane. Sonke sinamandla esinikwe wona. uAdam wambona ukuthi lo wesifazane, she is fearfully and wonderfully made. Wenziwe ngendlela ehlukile. Haleluya bazalwane, ngiyabona ukuthi ulithambo lamathambo ami, ngiyabona ukuthi futhi uyinyama yenyama yami, kodwa wenziwe wahluka ngoba unesibeletho. Adam wabona ukuthi isizungu sakhe sesiphelile. Haleluya bazalwane, ngokufika kwalowo wesifazane uAdam wabona ukuthi sekuphelelisiwe-ke manje. Khumbula ukuthi akazibonanga ukuthi unesizungu. uNkulunkulu wabona ukuthi unesizungu. KwaUNkulunkulu omenzelayo uAdam umsizi onjengaye. NoEva akabonanga ukuthi ufanele ukuthi abe khona. Wazibona esekhona. Ukuthi kanjani na uEva kazi, kodwa wazibona esekhona ezoba yithambo lamathambo nenyama yenyama. Ngizothi abantu besilisa, siyithambo lamathambo enu. Oh hallelujah. Siyinyama yenyama yenu. Oh hallelujah. Uma ngabe uhlukumeza umuntu wesifazane, uhlukumeza wena. Ngoba inyama yenyama yakho. Haleluya. Abantu besifazane sizocomplete, sizoniphelelisa ngoba nipheleliswanga kwasekudaleni kwenu. Nathi nidalwa, bishop, naba nesizungu senithanda. Kodwa uNkulunkulu wabona ukuthi angiqedanga. And mina ngakhiwa nganangobumba, kodwa ngakhiwa ngethambo. Sakhiwa ngenyama. Siyazwela. Haleluya. Sabantu besifazane siyazwela, ingane zethu siyazwela, siwoma benu siyazwela. Yingakho kubalulekile ukuthi wonke umama ombonayo mazi ukuthi uma wakho. Umthande. Sabantu besifazane siyakudinga ukuthandwa. Siyalimala nasendleleni, asiwa mhlawumbe kuba sakhiwa ngobumba, mama umzobe ngabe si strong, kodwa sakhiwa ngethambo, sakhiwa ngenyama. Yebo, we are weak, sibuthaka. Haleluya. Kodwa ukuhlala uNkulunkulu umenzi wethu, ngoba yena wayazi, kusenza ukuthi sibe strong. Haleluya. Sithwele bazalwane, siwomama, nithwele emakhaya, nithwele ubusuku nemini. Usizi lwaziwa wena kunokuba laziwe ubaba kakhulu, kodwa siyamazi umenzi wethu nenhloso asenzela yona ukuba sizobaphelelisa, sizophelelisa kule South Africa, sizophelelisa nakuleli bandla, sizophelelisa emphakathini. uNkulunkulu aqalile, uNkulunkulu waqala kodwa wangaqeda, waqeda ngathi. Haleluya. Siyi-completion. Bantu abasha, bathanda oma benu. Siyakudinga ukuthandwa, siyakudinga ukunakwa, nathi siyanithanda. Haleluya. uNkulunkulu anibusise. Amen.